bafethu ngenibingelela nginamukela kuyona i-channel yethu namhlanje kakhulu si-update bafethu. If it's for the first time you're in this channel, please press that red button written subscribe, also press the bell. You'll receive notifications whenever I upload a new video kuyona le channel. Ungakhohlwa ungilandele enkundleni zokuxhumana ngikhona ku-Instagram @SiyandaMaSolution, nakanjani ngizokulandela back uzongithola na ku-Facebook @SiyandaMaSolution Nyembe bafethu. Siyathemba ukuthi nihleli kahle lapha emakhaya, niphephile bafethu, and niyayenza imiyalelo laphana ke eya announcer ugovernment wethu bafethu ukuthi ke sigeze izandla nayo yonke nje imiyalelo eminingi bafethu ukuze ke nikwazi ukuba safe. Ngiyacela kakhulu ukuthi niyilandele leyo miyalelo. Mangabe unomfundi lapha ekhaya, ngabe sisi wakho, ubhuti wakho noma umntana wakini, mazise nje ukuthi ke asondelane laphana nomsakazo wakhe. Kuzobe kukhona izemfundo ezizobe ziqhubeka khona kuma stations ahlukahlukene nangesikhathi ezahlukahlukene. Imininingwane bafethu iyona loyibonayo lapho ukuthi kuzobe kufundwa kanjani. So we encourage all the learners to tune in on their radios and listen to those lessons that will be taking place on different channels by different times, because that will help them a lot bafethu, since kume yonke into, so ezemfundo nazo ziphazamisekile. So siyacela kakhulu ukuthi abantu ke bayilalele umsakazo, nakanjani kuzobe kukhona izemfundo ezizobe ziqhubeka kanye namaphephandaba nawo azobe ke equkethe ezemfundo bafethu ezizobe eziqhubeka. Sithi nje nisubscribe khona la ekhaya, nakanjani sizoqhubeka sinilethele izindaba ezibalulekile. Lokho suku siyakuvala khona la.